siyazi ukuthi abantu abasebasha njengoba kuhlelwa abantu abasha lolu bayathanda kakhulu ukwazi ngomlando wakithi 1879 lapha na empini yaseSandlwane eNquthu uZulu ebhekene namaNgisi. Impi esibiza ngokuthi ukuhlasela kwamaNgisi ehlasela umbuso wakwaZulu ngaphansi kweNgonyama uCetshwayo. Ayisekulungiselela kwamaNgisi iminyaka engama-20 nantathu ekulungiselela ukuthi azoqumba phansi umbuso kaZulu ngoba kwakufuneka enze into okuthiwa yi-federation. Manje bona ukuthi ngoba izwe lalisamele liholwa abantu abamnyama limele geqe kwakuyileli lakwaZulu kwase kuhlela ukuthi hayi ngoba lonile kufanele balishaye liphele ngoba lizobona uhlelo leli ngoba uhlelo le-federation lalizofaka amabhunu ulifaka amaNgisi hayi abantu abamnyama ngaleso sikhathi babe ngeke bakwazi ukuba ingxenye yaleyo nto. Ngaleyo ndlela ke kwahlela ukuthi ke lishawe libhuqa hayi ngoba wayonile kwakufanele ke kutholakale izaba ezokuthi wenzeni ukuthi ke kubekwe lezo zaba gcine ke ehlaselwa ke. Kezokala Prof mhlawumbe ungakusibalele ukuthi iziphi lezaba amaNgisi ayibeka ukuze akwazi ukuthola izathu sokuthi ahlasele umbuso kaZulu. Athi uchitha igazi labantu abangenaqala ngoba amaNgisi la abelungu laba ababe nenkolo phakathi embusweni wakwaZulu bathi iNgonyama uCetshwayo iyabahlukumeza abantu base befaka leyo moya nasemantombazaneni kusho ukuthi uma sekuthiwa ingcuce elinye ibutho ukuthiwa ingcuce sokuthiwa ke sekufanele ligane amanye amabutho laselivele libhilida kanti selifakwe lo moya abazali ke babona sebelwa nengane zabo ukuthi nazi ivukela umbuso kwase kusetshenziswa ke lokuthi la uye kanti uchitha igazi labantu abanganacala kwase kubalwa leyo ngcice. Okunye kwabala ukuthi futhi kudala amazinga abushilisi phakathi kwabelungu namaZulu ngoba amabhunu ayefuna le yandawo le eseNquthu esentshonalanga yomfula iNcome nomzinyathi ethi yawo ayinikwa iNgonyama uMpande. Inkosi uCetshwayo ukuphika ke lokuthi akukaze kwenze izwe lakwaZulu alikaze lihleshule linikezwe ngamaplaza umuntu wayinikwa isiza hayi ukuthi unikezwe amaplaza. Kusho ukuthi kwagcina kune commission ke yayihlelwe umbusi wamaNgisi uHenry Bulwer. Iyamvuna iNgonyama uCetshwayo ukuthi uqinisile ngoba iNgonyama iwumkhuseli wezwe akusilelayo. Okusho ukuthi ke kodwa leyo nto yangasiwe eNdlandi ngoba naye lo mbuso wamaNgisi wayefuna ukuthi impi ivele ilwe nje. Kutheke elinye izabake abalisho base bethi ke kufanele kuhlanganwe esihlahleni somnamlajuqu lesi silaphana ngaphansi kwebloho lothukela mawuhamba ngalo mgwaqo oyi-freeway kunesihlahla lapho okuthiwa i-ultimatum tree. Leyo labo baya lapho bebeholwa undunankulu wezwe umnyamana kaNgqengelele namaNgisi ke lapho owayehumusha kwakuso uMtsengu uTheophilus Shepstone. Kwathiwa nina maZulu kufanele ibhidlizi impi yenu iphele ingakapheli inyanga kusho ukuthi insuku ezingama-30 kufanele ngabasababikho umuntu oyisotsha kusho demobilization of your troops. Kusho ukuthi ke babengazi impela ukuthi yini ngoba phela umuntu kwaZulu wonke wayisotsha ngoba phela abantu babebuthwa yonke insizwe ihamba iphethe induku. Nangempela amaNgisi ngaleso sikhathi ayeseviva ezochamukela aphikelele esikolweni sasondini ehamba ngemkhakha emithathu ukhona abagudlulwandle bezodlula igingindlu bese kuba khona into enkulu ehamba ngasemlambithi iqonde ngqo ngaseSandlwane kwakuyinto enkulu kakhulu ke leyo bese enye yayizoqhamuka ngakwakhambule iXubane kodwa zonke behlangane esigodlweni ngoba babekholela ukuthi isigodlo yiyona into efanele ibhuqwe nje ishiswe ukuba abantu baphelelwa amandla makwenzeke njalo. Okusho ukuthi ke eKwaZulu nayo ke yasihlangana kwaphuma umbiko
ile kumemezela zithi ingonyama ithi impi ingene ngoba kwakusanda ukuba umkhosi woselo lo wawenzeka uma sekuphela inyanga kaDisemba amabutho wonke undi kusho ukuthi bakusho lokho abanye besali amabutho amaningi asaphithizela ngakhona lapho engakaphindele ekhaya kusho ukuthi ke kwasekuba naleso simemezelo kodwa ke manje okwangaziwa ukuthi amangisi lana ayisevele elungele impi ngoba kwathi mangabe ibhuntsha lena yasendonda kusuka yango 1856 amangisi asevele elungela impi yokuthi ashaya bhuqe yona ke le eka 1879 ngaleyo ndlela ayiselungise izizwe ezikukoloni yaseNatal futhi zonke lezi ezingaphansi eziseningizimu yethukela isizwe samangwane ayakuso athi mangwane niyakhumbula ukuthi udingani wabulala uMatiwa thathani ikhali ningene ngakithi ihlomi baya kuzo zonke lezi zamabhele bathi ubani wabulala uMaphahlaphahla wathiwa udla amazi ulizimzimele thathani ikhali nize ngakithi siyo wayiwa emachunwini kwathiwa machunu mina yizana ngakithi ubani wabulala uMacingwa akabulawanga into kaShaka wathiwa yebo ngako thathani ikhali nize ngakithi nenduna zempi kwaqhutshekwa lapho kwaye basuthwini abahlobo nabalili enguthu kwathiwa basebevile behleli lapha nje bona kwakudalelwa ngabo kuwo noma ubani ungathi uyachwensa kuvela sifakwe impi yabesuthu hawu wabehloma naye basebeya kulabo wakuthiwa amakholwa nabo basedindini nobani babeholwa uSimeon Khambula wathiwa nina amakholwa nonke uzani ngokucetshwayo akabathanda abantu abangamakholwa amakholwa wonke kathatha ethatha ikhaya ukuthi ngempi ke lena eyayiya lapha yayingaphezulu kakhulu kweyamaZulu kaCetshwayo nesizathu sokuthi eyacetshwayo yafanele manje ihlephuke phakathi ngoba abanye kwathiwa bayobheka impi yamangisi yayisegingindlu eholwa uMajiya kaShadu wakwaNzulu ukuthi yahlephuka phakathi ngoba yengeke bayeke labo bantu bagijima bayishonele ngalo ilanga elifanayo langomhla ka22 okwaseke lowo kwenza ukuthi yonke lenziyo lezizwe ezilapha namangisi avela eNgland la yothi chithilili lapha nesandwana ukuthi ke soke sibone namhlanje bonke bekhona eyakithi mangwaneni ayiholwa inkosi uZikhali kaMatiwa eyamachunu na iholwa izinsizwa zempi bese ke bonke nalabo basemabhelini kwayiwa nalabo kwaQwabe nabo bakwaQwabe labo balaphana nabo maphumulo wathiwa angithi nabulawa nina ngesikhathi uShaka ekwazwa umkhonto engalweni ngoba ukhona waciba umkhonto wase uhlabe ingonyama ushango 1824 loyo mkhonto wawufana nalowo uphathwa abakwaQwabe base bebulawa kamangisaseya kubo ukuthi thathani ikhali ningene ngakithi yithuba lelokuphindisele babalungisa kahle isebudi impi mase kuyiwa le babe ngaphezulu kude kwempi yakwaZulu amangisi nawo ayihlalile emathembeni amanye ayephuzela ibrandi emathembeni bathi soke siboneke namhlanje abantu bazoqedana bodwa yaqhamuka ke kaCetshwayo futhi kaCetshwayo yayise ingcindezini ngoba laba bantu laba abasengwavuma zange bangene empini laba kwaMngomezulu oTembe noNyawo noMyeni noMathenjwa ukusho ukuthi kwangena nje laba abasondele khona laphana kusho ukuthi ke abanye laba bangapha wafanele baye eGindlu kodwa yasuka iholwa uNtshingwayo kaMahole wakwaKhoza uNtshingwayo kaMahole ngoba isinqumo sathi ingonyama ifanele noNdunankulu umnyamane basale esikhundleni saSondini bangayi laphanya empini ingasali yodwa ingonyama isale noNdunankulu kusho ukuthi asiholwa ke uNtshingwayo kaMahole wakwaKhoza wayewuthulwana ibutho lakhe yahamba ke lempi ihuba amahube empi unzima impela kwathi kanti uthe zishungane soke siwashisa amanxe koshumdlwe empisi
bushu ohloma sambe likubone impela elahutshwa impi ibheke khona lapho kwathiwa wonke amabutho afanele lalwa alikho nelilodwa nelisanda buthwa kwathiwa lifanele khona impi ifanele iphele ngelanga abahlaseli bashayo babulawa hlala noTjatha noSelbiyonze WNB wathi makufikwa ke laphana eSandwana Lodge akuthiwa seSandwana Lodge ilapho ke into eyayiphakwa khona besibheke enzansi ngathi nje ngesingisi i-staging center yayiphakwa lapho ukungangeni nje kubhudhuzelwe kuthiwe ibutho elithile udloko bese induna yodloko nesekela layo liphonseke khona lishisa gasaka amabutho ayenezagazawo zempi bese kuthiwa right ingoba makhosi isuke na ingoba makhosi ishisaka sayo iholwa induna yenkulu usigcwele kamhlekehle kuthiwe right indokogomvu zinegazi asuke untuzwa kanhlaka kwamdlalo nenduna zakhe kuyiwe phambili usho ukuthi ke okwenzeka konke lokho kwakwenzeke ngemuva kokuba kuxoxwa impi uma kuxoxwa impi ingonyama yayithi ilanga lokuxoxa impi ingakahambi kwabuye kuthiwe awasho amaqhawe ukuthi ayokwenza njani basephambi kwesitha bese isuma insizwa idiye ithi ngamane ngifeke noma ngiyeke ngibuye noma kuba njani nani akekho oligwalo wayekhuluma ngoba kuleyo nto wakufanele ayenze lempilo okusho ukuthi ke abokhandambembu babegiyile no wakwangema naye wayegiyile induna enkulu engoba makhosi naba bembonambe babantuza babegiyile ukuthi bona impela bayohlabana nongabe kuthiwa so uma sengifika lapha empini seyiphakwa impi abelungu bahlalela baphaka yonke leviyo lelabantu ade behambe becoshwa laba bakithi Mangwaneni abasemachunwini amabhele abakwaqwabe abesuthu bakambunda yiwo wonke amakholwa bonke laba bantu ababuthiwe amachunu baphonsela phambili abelungu bahleli bathi ngoba baningi laba bantu sesiyazi ngenhlolo zethu ukuthi baningi bahlalela abelungu emathendeni yathi mayiqhamuke kaZulu ibona lamamvuke yawashaya uqaqaza kwaza yasiphikelele emathendeni kwangena qala imbonambe endubova igazi abange basathola nesikhathi sokuvula amabhokisi lapha phethe inhlangu yashikwa yabahlaba ngomkhonto balandelwa ukhandambeni balandelwe ingoba makhosi nabo labo bathathwa bangena enkala bangena babakwazi abelungu bathi bazazi insizwa imgaze bese ithatha induku zayo ingubo zayishiye phezukwakhe imhlubulo ezayo ifake kuyo kwenzeka ukuthi ingalandelwa umoya umubi ozodala inkungu uma ugwaza umlungu uthatha ingubo zakhe umgwaze esiswini phuma umoya ushonele wena bese uqhubekela phambili kwakwenziwa ke empini bakunjalo wathi kuphela isikhashana 580 amabutho amangisi ayesefile angikhulumi ke ngalaba amamvuka wonke kwase kulela uyaxa kuziduli esebeseba imvuthu babaleka bambalwa manje ke ngoba ke umlando lona into eyingozi abelungu babengayezili register labantu noma ungayicinge ema-archives ngeke uyithola babala abantu ababili ugabangaye nombonjana okuthiwa bafa bamachu bathi zip ngabo bonke abantu abababali ababekhona lapha mase ubheka ke soyabona ukuthi la amatshe amhlophe aphendiwe anqwa aphezulu lamathambo abantu ababulawa kangaka ababekhishwa belungu ukuthi bahambe phambili banqobe impi ngoba bekwathi emva kwaloko impi isinqotshiwe ke impi kaZulu yaphindela emuva sebeyothola iziqu lezi zazenziwa namagatsha omyezane njengoba kuthiwa iziqu zomyezane nje kwakuthatha imfazi ezincane zomyezane zisikwe kahle uma ngabe ugwaza abantu abayisithupha uzofaka inecklace enaleziqu ezu5 induna yeni inikwe lokho ngoba iyabaza abantu ade bahlabana
uma senikhishwa ukunga akiwa phambi kwengonyama ngakakhishwa ukunga bese ke ninikwe lokho ke ukusho ukuthi ke ngaleyo nto ke senokwaziwa amagudulwana kaMsuthu kwaMthembu wafike wakwazi ibutho lamangisi walithela phansi wagxumela elilandelayo waligwaza naye walithela phansi wayekhanda mpezi wathi mayigwaze lesithathu inhlambi yamshaya emlenzeni waphezulu naye yawela phezulu kwakhe kodwa akabakuko mase befika becinga bamthola wase bemthwala kwangwase emahlabathini wasikwenza umhlabelo hawu umlenze wakhe walunga kwakuthi ke mase kusematshwaleni sevuke uqunga lempi bese bethi siyakhaya ulishiyepi ihawu bathi inhlamvu zaphuma uphephelo esandlwana uphuze igazi ngomlomo nangamakhala kuthiwe umdada wempisi udada shoko ihasho zakhe ke lo mase vuke usinga segida waye khona empini izukulwane zakhe zisaphila kusho ukuthi ke lempi ke yaba isimangaliso ngokuthi ishaya amangisi wabulale lejubane kanti kade beyihlelele iminyaka engamashumi 23 ukuthi noma kanjani abantu bazoshana bodwa iphele mhlambe namangisi angangeni ngongena bafake kwaba yidisaster ke into enkulu kodwa bayakufihla noma ungathatha yiphi incwadi yabo yomlando abayiphathi le ukuthi kwenzeka kanjani. Alright sibonga kakhulu ke kuSolwazi uJabulani Maphalala kuyena kube sicobelela ke ngolwazi mayelana ke nempi yase Sandlwane njengoba uzuleke nje ukuthi ke iyahamba kanjani ubekha nje phezulu kodwa kubalekile ukwazi umlando wosuku langomhlanga zingamashumi 22 enyangeni kaMasingana ngo1879 ukuthi ke kwaqopheka umlando uZulu ke shaya kaMangisi lapha na ke eSandlwane nokho ke impini zakamuva ke zalandela impi yaMangisi yangokuyiqina ke njengoba namanye ayifika ke evela ke ko-Australia nako-New Zealand njalo besebenzisa ke nobuchwepheshe obuphambili ke ezibhanyini ezazikhona beyisebenzisa ngalezo ikhathi kwazi kwaba ke umhlazizine enyangeni kaNtulukazi ngawo unyaka ka1879 la khona ke amangisi ke amnqoba ke uZulu ayiseshisa ke isigodlo sasondini ngawo ke lo suku la ngomhla ka4 kuJuly ngawo unyaka 1879 aseke ithumba ke inkosi ke iSilo njengoba kukhona lapha nokuthiwa kusesikhaleni senkosi nje lapha nesikhawini namhlanje sewathiwa kusesikhawini kanti kusesikhaleni kuleli allocation ngenxa ukuthi lapho khona inkosi yagibela ke umkhumbi ke iphikelele le eKapa nalapho futhi sibuya futhi kade ke ihlangane neNdlovukazi yaseNgilandi uQueen Victoria yabuya futhi khona lapha nesikhaleni njengoba kuthiwa kusesikhaleni nje kwakuthiwa kusesikhaleni senkosi lapho ke yafika khona ke isibuya ke ekudingisweni so ke sibonga kakhulu ke kubaba uMaphalala ke ngomlando omuhle kangaka ucobelela nje intsha yakithi ukuthi yazi ukuthi izwe liqhamukaphi selibumbeni ihora lesihlanu nazi indaba zezegcwele noMandlovu kaSimelane.